welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. Guys, ever since ke isizini iqalile cha uMakhumalo yama kuthiwa khona umuntu onjimbi njimbi kukhulunywa ke uMakhumalo guys. Uyabona nje ukuthi cha kule season hayi akafuni nokukhuluma ngoba uthi njalo mayikhuluma kuthi uyaphapha kusho nje into eziningi. So guys ke nikhumbula ukuthi ke boMusamsele ukuthi mase thatha number 5 wavela wahamba waya kumakhelwane kaMakhumalo ingane ke yasendaweni ngakubuke kaMakhumalo. So Macele ke on the previous episode uyambuza kumakhwela ke beyikhiphile ukuthi hawo wekho lo ntombazane uma ngabe wena ke bukade uMakhumalo ubuzofila kanjani ingane yasendaweni ngakini izogana ke umnyeni wakho izoba umnakwenu ubungafila kanjani. Uthi uMakhwela hayi mina bengajabula shem ngoba kusho ukuthi ke sebebaningi abantu on my corner. Like uMakhwela guys kodwa siyadlala adlali la akudlalwa la ayekho umuntu olwizimpi zabanye abantu umuntu nomuntu uzilwela ke izimpi zakhe la kuthando nesithembu. So uthi yena ubethiwa bekuyena cha bezojabula ukuthi how I got a girl from my village engizoma naye ngizoba umngani wayo mhlambe. We don't know, maybe guys is expecting ukuthi yena benoMakhumalo babeke nale relationship yokuthi ke bawomkhaya and Makhumalo akakakusho noma akacacisa ukuthi uyayazi yini ingane lekhulunywa ngayo noma ke akayazi. Kodwa engikwazi ukuthi ke uMacele ke uyamazi uMakhwela oma yeni ke I don't know guys, angazi ngizwe ngathi uBaMusamsele ufuna ukuhambisa ke uMembeso but kumbuza ukuthi ke umbesa kanjani labanye abafazi bengakakhombisa ukuthi they are on board nabo they are part and parcel of what is happening kuleya family ke kaMseleku. So yeah guys, do leave your comment below and share your opinion. Bye.